Yeah manqomfoza yaphila mfowethu. Ngiyaphila kabi. Sajabula kakhulu mfowethu. Uthembisana insizwa namhlanje. Sesibonile. Sesibonile. Ukuyibona. Bethina amazwi wakho nje okusonga ubusonga uthini? Hayi bengisho ngithi hayi zonke insizwa. Zonke insizwa wena. Zonke insizwa. Ayikho neyodwa isabayo. Ayikho leyodwa. Insizwa isabayo zahloniphana. Siyabonga kakhulu manqomfoza mfowethu yazo. Siyabonga kakhulu futhi ungayeki bafowethu ukudlala ingoma lento eniyenzayo ukudlala ingoma inhle kakhulu bafowethu ungayeki niyezwa. Hayi futhi yikho ngoba silapha nje sikhuluma siyayibona nathi ukuthi bagqumezele abafowethu nosisi nodala bagquzeleke nazo bethe ngathi bangangayeka nabantu abasha bafunde kunina bebuke kunina babuka into ezinhle kunina ningayiyeki ingoma niqhubeka nigida mfethu ukuze nabafana basakhulayo noma igenge esakhulayo nje ibone kukuhle ukugida ingoma basigidela ingoma mabuye ejimini ubuye ulala ukhathela ungayiko kwebimbuza kunjalo phela isport phela lesi kumele bazi